luhlomulisa abaculi abaningi bakaMaskandi bahlukahlukene kudlala ingoma zabo lapha sibalande nempilo yabo siyidonse ngoba sifuna ukuveza impilo kaShuni kaMaskandi ngangaliqamba ngomthandeni ngangaliqamba ngeGcokama ngangaliqamba ngoXK uhlelo lwami kodwa ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi mfowethu ukunameka igama lakho yonke indawo uyabona uhambo ulubhadeka nje ubhadeka leyo nto leyo yenza ukuthi ube samuntu ongathi uyicabangela yena uyabona so ke akuphazamisekile namanje uShuni kaMaskandi ngithi kaMaskandi nje uhlelo lwa wonke umuntu lolu oyibhinqa okho okay umukhuluma ngo18 nayo 19 luzodlala insuku ezimbili kuzodlala insuku ezimbili ngizokulungisa lokho kune project abanye abafowethu okuthiwa komanqele okay bane artist labo ke nabo bafike bakucelela ukuthi limpintshe so ke ngenxa ukuthi sekukhona leyo project leyo ngihlela ukuthi njengomuntu ongathandi ukwenza izinto ezobungane uyabona ngoba fanele siqonde lento khona izinto ezobungane ukuthi ubani oqalile ubani olandelayo uyabo aseze nje into obvious ngakuqondisa lokho akekho futhi omunye yonitshela lento engitshela yona ukuthi kuzothoswa bese kuphuma idate ukuthi ke lupho dlala ngomgqibelo project wamanqele noShuni kaMaskandi shothi masakuthosiwe lele linye artist kuzoya ngokuthi lona neliqalayo noma uwoqalayo vele emthosweni impela mfethu bengajabulela isonto kodwa phela makuthoswa uNkulunkulu seyojaji ukuthi ke idlalani yini esingayilindela kahle kulolu hlelo okokuqala into bayilindela kulolu hlelo kwethu ngingathi nje kunama surprise ngoba akusona istory lesiya angithi story mina akaze ngisethe story nanokuthi TV akunendaba nje neTV isikhathi esiningi vela kuyona nje into zami TV lapha nampo yethu kuvezwa impilo unqo original kaMthandeni nempilo unqo ephilwa umuntu oMaskandi insizwe esuka emakhaya ephila ubunsizwa iphinde iphile impilo ikhula njalo ukuthi mawuMaskandi uphila impilweni kahle lapha kuvela izinto ezingamahlazo yabo ingakho nje ngingeke ngayiqhenya kakhulu noma ngajabula kakhulu ngoba imphumela izovela mase belibona abantu uhlelo ukuthi uyangithanda noma uyangizonda ngoba lapha nasi ethi ngilandelwa amakhamera mfowethu noma ngabe ngikuphi lapha engikhona athathe lokho engisuke ngiyikho noma ngisuke ngikwenza futhi namakhamera siyaxabana nawo usuku nosuku ukuthi ngingitshele mina okhathi action noma lingipende ubuso yabo ngoba lento engiyiyona ngifuna nesizulwane sami sazi ukuthi umthandeni kuyiqhawe ngani ngoba izincwadi ziyofika zidukisa umlando mhlawumbe ke wena njengomthandeni njengoba ukhuluma ke futhi ke nangomlando wakho ubheka ukuthi ke yini ongayizuza ngalolu hlelo engizokuzuza okokuqala ngizozuza inhliziyo zabantu abaningi abebeyitshela ukuthi umthandeni bayamazi kanti abamazi ngoba abantu lapha bazothola ukuphila kaMthandeni bazothola personality kaMthandeni ukuthi umthandeni kahle uwubani okwesibili ngizophinde ngizuze ukuthi kukhule isithunzi negama likaMaskandi ngoba ngivele nganameka nje igama likaMaskandi ngaliyekela igama ngoba mina ngilendoda ke nje eziphukuphuke ekholelwa nje thenini idumile mawuthi wena ngidumile kuwe okwakho lokho anginendaba nalokho ingakho ngezwe ngibona ngishaya nama-selfie nama celebrity ngoba ana celebrity mina yimi celebrity akasikhulume ke ngabantu abangabanzi umthandeni eduzane mhlawumbe izini abazoyibona kulolu hlelo abangazazi stalo ngomthandeni mfowethu ngizoyidedela imbuzi ngoba phela vele fanele ngidedele bidedele khona soya very short izinto abangazazi stalo nje ngizovele ngiqonde nje ngicacisa uyazi bafowethu ukuthi ngizovele ngiqonde ngqo emicabangweni yamabhinqa ufuna ngathi ngifisa ngathi le nkulumo engizoyisho manje umuntu engadonsa ifona record ngoba lento lenkulumo ngelinye ilanga khona la kuyophoqa khona iphinde idlale into oqala abantu engifisa belindele ukuthi umthandeni akanaso isitha akanayo imbali kwake kwenzeka phambilini ngiyakhumbula nje ngo20 banibani 15 kanjalo 17 kanjalo angina imbangi ngiqhathaniswa nayo ngiqhathaniswa noKhozi uyabo so mfowethu ke wahamba ngesikhathi phela kuyakhuleka sengikhulile impela manje uyabo and sengiqondile ukuthi amabhinqa ayangithanda uyabo anginayo imbangi ngingenayo nje imbangi hayi ukuthi ngiyomuntu amancoko ngumuntu ongcwekayo njengensizwa kodwa lo lahlelo kunento engifisa abantu beyilindele isivumelwano sika SABC ne project yomanqele sithi ukuzomanqele befakele iartist labo kwathi kwakufanele uzoqhathanisa iartist leliya
nomthandeni kube uqhude maningini Okay. ufuna loqhude maningini ukucacisa awulona uhlelo lwami uqhude maningini Okay. ngikusho lokhu ngikusho akekho umuntu engimhlonipayo kulokhu ukuthi ngihlonipha isikhulu noma iboss ethile ngoba bayazi na abe TV ukuthi ngamale kuhlukana inhloko nesikhandi kwamanje uma ngoba mina ngiqonda ngqo eqinisweni angiyena umdayisi angikwazi ke lokudayisa ngozulu mhlambe kube ukuthi abelungu benza ibhizinisi benza imali ngegazi likaZulu noma ngegazi labalandeli bami uyabo noma abalandeli bethu abangamabhinqa abalandeli fanele beyiqonde lento ukuthi egcina usuku iyasilimaza lento ukuthi ngoba sifuna amathuba athile lokovela ku TV lapha sisineke khona bese sidayisa ngabantu bethu uyabona lapha bafowethu kuliwa lapha egcina usuku mina angilwi namuntu kungenzeka kube khona umuntu mhlambe ukuthi mhlambe uyalwa nami makukhona umuntu olwa nami uyasazi istory sakhe yena ngiyekelwe nami musuku umlekelela uyabona wena uzobhala umlando musuku umlekelela ngoba mina uyabona mina ngifuna ukutshela mina manginenkinga mina nendoda manginesithi okoqala indoda yathi uthala ihlala khona okwesibili mina ikhiyenze yangibani uyabona ngibangwa zikhiyenze imoto mina uma indoda isebhedini bangena endlini yami nje ngithi bova kunjani ukuthi ubova hayi ngizokuphuthumisa mina eqhawe ngizoshesha ufike ithi push ndathula wena baby range wazi wawukuphi sibuka zikumza abalandeli egqoko leqali uyabo zingibanga impela ikhiya ngiqhamuke sengithi imemfu uyabo so nje ngifuna ukuthi ngiqonde lento ngoba omunye umuntu ufana aqonde ukuthi naso isibindi sobunsizwa kodwa lapha ngisebhizinisini akunawo umsizo mina lobuphukuphuku obungabulalisa abantu kungcono ngafa mina konokube kufa abalandeli bami okay asiphathe ngomyalezo ongawubhekisa ke kuma Red Nation siyazi ukuthi ke asilalele ngalesi sikhathi imapha amazwi ongabanikeza bona ubatshele nokuthi ke mhlambe yini ke abangayilindela nakho sibheke ekupheleni konyaka ama Red Nation empeleni mangikhuluma ngama Red Nation ngikhuluma nje ngendima kaMaskandi yonke ngoba bonke abantu sebengama Red Nation manje ngoba kuphilwa istyle sami vele emabhinqini ningalindela amabhinqi ukuthi ngilindele ama Red Nation ukuthi ngoDecember iyeza ialbum kaMthandeni angeze kuba naloko usuku engizoyithula ngalo okay iyo nayo futhi ngiyoba ngwaziki ngiyoqhamuka nje sengithi mina okay yeah okay shothi ke sihlangana nge18 noma nge19 sekuba njalo impela ngenza mhlambe lapha kolesithathu ngoba mina ngichachayo mina ngenzela nje umathanda okay sizohlela ukuthi labafana laba abashuthayo lapha utsotsi laba bashutha nini leyo nto leyo ke bese kuyathoswa bese yaqhubeka ke inhle hayi kulungile asibalelise ngokusemthethweni mfowethu angivalelisi ngisekhona ngoba ngesishili la nesashela ngasho ngasibona hayi Lalo Ukhozi FM imsizwe oshomili nambili lishayeleke ihora le11 emsakazweni Ukhozi FM sinaye kumfaka amanqele la umthandeni njengoba kezo kwethulela ke abalaleli uhlelo lwakhe lizoyela khona ke bukhoma kumabona kude kusazothoswa ukuthi lingesabatha noma ke lungesonto sibonge kakhulu ke wendla bephika umasonto uthi ukhonzela unqwele ngithi yini manje unqwele uthi unqwele igroup kaMaskandi nje ingqwele za angazi phela mina ngithi usho mina ukuthi ingqwele ngithi yebo sisicisa xa abantu ingqwele nginekhanda elikhulu Singasembola weyeni ngane zami ngizala Ayengula makesha yali wabatemu yeye Ayengula makesha yali wabatemu Yeshe Ayengula makesha yali wabatemu Sitaza mzekula Ikhala mina nzekala Singasembula weyini ngane zami ngizala Sitaza mzekula Ayengula makesha yali wabatemu yedi